nathi sizothola ithuba lokuthi sidle si appreciate and celebrate lolu suku. Ngeke kodwa mfundisi sengilitholile ithuba ngingabe ngisakhuluma nangokukodwa nje noma ukupili kwa health. Ngoba silitholile ithuba sesizohlala sesidlula nje kubona. Inkinga mfundisi sengila kahulumeni esiyaye sibe nayo ukuthi nakuba ama holiday abantu abadla imithi ye chronic medications sikhuluma ngabantu abaphuza amaphilisi kashukela iBP ama ARVs noma yini abanye babo ikakhulukazi abadala bathi ayina kuyi holiday ngiyawuthatha nami iholiday la emaphilisini. Hayi alingabi khona iholiday lamaphilisi. Alingabi khona iholiday lamaphilisi bafowethu. Ngoba lamaphilisi asiza ukuthi sikwazi ukuthi impilo zethu ziprolongeke. When you reduce the number of days ophuza ngawo amaphilisi akho, kusho ukuthi nawe insuku zakho zokuphila legcineni ziyancipha. Na unciphisa la uthatha iholiday u3 days, kuncishisa u3 days legcineni. Because lamaphilisi particularly lawa ayi chronic for chronic medication asiza ukuthi sikwazi ukuthi impilo zethu zande futhi zibe ngcono. Ngisanda kuzwa ke mfundisi kuthiwa khona isonto noma ibandla ngazi noma lika maphumulo noma likuphi kamaphumulo nathi leli bandla kuthiwa lithi izinto zomhlaba zonke sebeyishiye ngaphandle, bashiya amaphilisi, bashiya imisebenzi, baphila konke, bashiya konke, bahlala nje la esontweni, bayatshala, bayalima, abasaphuzi lutho. Wrong lokho. Labo bantu aba-encourage abantu to do that must be arrested. Ngoba phela thina emnyangweni wezempilo asisho ukuthi siuNkulunkulu. But uNkulunkulu requires us ukuthi sibambisane ukuze impilo zethu zibe